Ukhuluma, ukhuluma dale, ngofuna zohlala na. Ukhuluma, ukhuluma, ukhuluma dale, ngofuna zohlala na. Yeah. Nginibingelele babukeli lapho enibukele khona lo mbukiso. Nibukele umkhanya kude TV bafowethu. Besicela ukuthi manje ninga subscribe, nenze okuright, ni subscribe niphinde futhi ningakhohlwa nokupressa i-notification bell ukuze nizothola konke esikufakayo kule channel engumkhanya kude TV. Bafowethu namhlanje ngiphethe insizwa lana ephuma eqenjini abafana benjomane. Bafowethu lensizwa engihamba nayo icula umaskandi. Njengoba sazi bafowethu ukuthi umaskandi akuwona nje umculo wamabhinqa kuphela. Umaskandi bafowethu usunyuse kakhulu izinga. Siyakuthola lapha ku TikTok abantu abaningi bewudlala bafowethu. So njengamanje ngizokhuluma nayo lensizwa. Mfowethu uyaphila? Hayi ngiphila kunjani mfowethu? Hayi ngikhona mfowethu. Hayi kuphila mina impela. Hayi mfowethu njengoba sengibatshelile ababukeli ukuthi ngihamba nawe lana. Sizocela ukuthi uyichaze mfowethu ukuthi ubani wakabani, uphumaphi, ukhulelephi, kanti futhi uqale nini ukucula kanye nakho futhi ukufunda ukushaya isiginci. Ngibingelele bakubalandeli bomculo wamaskandi. Lona obengelelayo ngokusho nje ngisabi ukuthi igama ngosabelo wamhlongo phansi le ejozini ohlalweni isigodi. Ngiyithizwa ke mina ecula umaskandi la eqenjini labafana benjomane. Ukushaya ke isiginci lokho hayi mhlawumbe sengineminyaka eza la mhlawumbe wo5 kade ngaqala nje ukufunda isiginci kube kuyinto nje bengiyithandayo nje ngisakhula vele. Wase kufika kulezinga lokuthi mhlawumbe nami sengigcine sengumculi. Ukucula ke ngicule nje mhlawumbe akabi into etheni kodwa nje ngithe uma ngiqala ukuthi ngiqale ngonyaka ophelile ukufika kwami emculweni. Ukuphatha iqembu labafana benjomane ngiqale nje kuwona lo nyaka lo unyaka ophelile bengakaculi ukutheni mhlawumbe sengaka ukuthi sengazini iveze. Hayi no kuyazokala bafowethu njengoba isichazile insizwa bafowethu. Ngizothanda ukwazi mfowethu ukuthi njengoba sazi ukuthi umculo kaMaskandi umculo onokukhuluma nezimpi kakhulu kanye nama challenges uyabona. Ikuphi mhlawumbe ubunzima obhekana nabo mfowethu emculweni nje kaMaskandi? Mina ubunzima nje ngathi mhlawumbe kusekhona kula emculweni kaMaskandi ukuthi sifinyelele lathi laba finyelela khona abanye abaculi laba mhlawumbe sesingathi sebephumelele. Sole nathi mhlawumbe lelo xhaso lo labatholayo abanye abafowethu laba bafuna abathola baxhaswayo yebo. Ubona ubunzima nje mhlawumbe singathi sisabhekana nabo kwamanje sisengabaculi nje abasazama abancane. Hayi kuyezwakala kakhulu mfowethu. Mhlawumbe ama-album esabawenzile abafana bakanjomane mhlawumbe mangakhi esenike nawo akhipha nje njengeqembu? Ake ngikusho lokhu ukuthi abafana benjomane bekukhona uleader ubebaphethe before. Ngoba mina ngikuthathe phezulu kwama-album awu3. Abafana benjomane bese banama-album awu3 ebawenzile. Mina kulonyaka lona esikuwo ngase ngizokuthatha sengenza i-EP enengoma eziwu2. Saqhubekela lapho wena manje sisabhizi nawo salokhu sidikadikana nawo impela. Alright. Bafowethu nisabukele wona umkhanya kude TV. Sicela ukuthi niqhubeke ni subscribe ni like niphinde ni share le video. Mfowethu ngabe mhlawumbe emculweni usasebenze nobani mhlawumbe emculweni kaMaskandi? Umculo oyengisasebenze naye engithe mangimbheka mangithi ngizomfaka kulomculo lo wami engiwenzayo. Ngiyibona ukuthi mhlawumbe angamisana nalo shundeni engudlalayo. Kube uyincelebane kwezomculo we. Ngiyena umculo engimthathile nje ngathi ake sisebenze naye kwenye izingoma zami ethu umthakathi. Ngisazobazwisa naye abantu kuyona. Hayi siyabona mfowethu baningi abantu bayacula abaneziphiwo ezahlukahlukene abanye bayayiforsa lento. Kodwa mfowethu wena mhlawumbe kuwe ngathi lento yokucula yakufikela nini mhlawumbe? Lento yokucula mina yangifikela ngisabuka lento yama-DVD wakusana lento yama-DVD lena ukuthi mangibuka i-TV bidlala lapho umgqumeni nami ngicina sengibalingisela ngidlala kanye nawo. Kwafika lapho kwaba ukuthi kuyangena kufethu wazwathi ngisigince ekhaya wasibeka lapha ekhaya. Kusho ukuthi mhlawumbe kwaba wabona kwazama ukuthi ayisame ehlule. Ngasitshotsha ke mina ngathi ukudlala dlala ngeze ukuthi ayikadlaleke. Kwangena kanjalo ngagcina sengisifunda nje kanjalo isiginci.
isiginci sona ngabe uyayidlalela noma mhlawumbe ukhona ukushayela hayi isiginci ngiyidlalela impela nje intambo alright yebo hayi mfowethu kuhle kakhulu lokho mfowethu kunengoma lana eke yasusa umsindo mfowethu ingoma ethi umaweni yebo phela kunjalo futhi na mfowethu awukusichazele kabanzi ngale ngoma noma before mhlawumbe siye kuleyo ngoma akuqale ukuthi ukuyidlala kancane ebese mhlawumbe uphinde usichazele kabanzi ukuthi kwenzakalani yini yasusa umsindo ngale ngoma ke ngibazwisa abantu ukuthi ingoma yenza njani Wenginga zomjolo enjani nakumina sengithatheka sengiyohlala ekhaya ngoba kwenzenjani nami wenadaleka ntongambela umawena ngizohlala nawe yeyile nto engaphakathi iyaqhilaza lena wenadaleka ntongambela umawena ngizohlala nawe yeyile nto engaphakathi iyaqhilaza lena wokhuluma dale mofuna ngizohlala nawe wokhuluma dale mofuna ngizohlala nawe yeah wena dale kahlongambela umawena ivale mfana hayi babukeli niyayizwela bafowethu ingoma iyashisa bafowethu wena dali ungihambela umaweni le ngoma ke bafowethu iyashisa ikhotha kakhulu namanje engikholwa ukuthi saseyihit ingane zakwethu so mfowethu njengoba kwasuka umsindo ngale ngoma akusichazele why kwathiwa le ngoma lena skweletu mfowethu hayi ingoma ngicathi iyasusa umsindo ngokuthi ukhona ngazi ngokuthi umunye nje wabantu okwathi mhlambe makuphuma ifront cover yelokhuzane CD kaSkweletu ngoba wayezokhipha yena ingoma ngase ngivele ngiyikhiphile mina kuqala kwase iadvertiser ifront cover kaSkweletu ngayo le ngoma le kuyiyona elokhu ivela ke nje igcina yaze yofika ko TikTok kanje vele mayisofika ko TikTok ivela abantu bathi hayi uSkweletu seyiphumile kanti uSkweletu wayengakakhiphi ivele nangizane ingoma yasusa umsindo ngokuthi kube khona ufowethu ozolokhuzana ozo advertiser ifront cover kalokhuzana kabhuti uSkweletu yeah uthe mayi-advertiser ke wayese-advertiser ngengoma yami kanti ingoma yami besevele iphumile eqala uSkweletu bengakakhiphi nilokhuzana i-album yakhe bese akhiphe nje i-front cover yeah wathi mayise-advertiser kusho ukuthi bethatha abantu bayifaka kuphi ku-TikTok mayifika ku-TikTok kanti vele khona abanye bayazi ingoma yami ukuthi vele yami umakhulemini ngumakhulemini kwelinye igama nje bangibiza ngale emculweni yeah babona-ke abantu ukuthi hayi ingoma phela nakho manje sekuthiwa manje kalokhuzane kaSkweletu kwase kufika-ke nakumina sebebonile bengisendela ama-screenshot ukuthi hawu nakho usudlelwe ingoma mfowethu kanjani ngasho ukuthi hayi ngoba nakho uSkweletu naye akabengakasho lutho naye okusho ukuthi naye into vele naye ibonile waseyithulela kanjalo vele into engekho vele uyazi naye vele ukuthi into engekho vele sase nje kuphela kanjalo asikazi mhlawumbe sibe nokukhuluma okuthini ngakho yebo hayi no kuyazwakala bafowethu engicabanga ukuthi umakhulemini useyicacisile le ndaba kaSkweletu nokutshontshwa kwengoma ethi udali ungihambela umaweni mhlawumbe sisaqhubeka nje mfowethu umakhulemini ngicela utshele ababukeli ukuthi obani abaculi ofisa ukuthi usebenze nabo abadumile mhlawumbe kanje yebo abaculi mhlawumbe engafisa ukusebenza nabo abadumile engakusho nje ukuthi ngiyena uSkweletu ngoba umculo wakhe yayi ngulalela kakhulu futhi ngiyawuthanda kakhulu bese kuzoba obhuti ugatsheni kanje lenkozo magcwa manga mhlawumbe engathola nje ngelinye ilanga nami mhlawumbe ngithole sengisebenza nabo mhlawumbe nami kwakunika elinye isasasa ngibona ukuthi mhlawumbe izinga lami seliyanyuka kanje yebo mfowethu ngiyakuzwa kahle kakhulu mina kunengoma okwayishaya mfowethu ethi umthakathi awukuthinte kancane mfowethu uyithintela ababukeli bake bakuze mfowethu yebo mfowethu alright Sebetugile bonke kai uthi mina ngakhula nje naye Sebetugile bonke kai uthi mina ngakhula nje naye Sebetugile bonke kai uthi mina ngakhula nje naye
Wemthakathi ungenzani naye njengoba mina ngifaka isandla sami Wemthakathi ungenzani naye njengoba mina ngifaka isandla sami Nasendaweni sebethukile bonke wathi umakhulemini ngabe yini wakhula kanjena Nasendaweni sebethukile bonke wathi umakhulemini ngabe yini wakhula kanjena Uthi ngifisa ukwazi ukuthi sakunani wemthakathi ngoba nginesangoma sangicela ukuthi mina uyelo mama ngoba nginesangoma sangicela ukuthi mina uyelo mama Hayi makhulemini mfowethu uyashaya boza yami uyashaya kakhulu mfowethu nizwile babukeli ingoma ethi umthakathi bafowethu sicela nenze okulungile bafowethu niqhubeke ni subscribe niphinde ni press na notification bell mhlambe sesivala nje insizwa yakithi siyawuza umculo wakho umnandi mhlambe iluphi mhlambe ungaba umuntu mhlambe uma uthi ufuna uxhaso ungakhala uthini mhlambe ebantwini abangaxhasa mhlambe ukukhuluma nje phela baningi abantu ababukela umkhanya kude TV endaweni ezahlukahlukene mhlambe uxhaso uyalidinga kanjani mhlambe akuchaze malana naleyo nto leyo bengingacela nje kulabo abantu laba abangathi bayakhona ukuxhasa amaciko ukuthi nathi ngala ejozini likhona elinye lamaqembu okuthiwa abafana benjumani lenza kangcono kakhulu elikhona ukujabulisa abantu uma ukuthi mhlambe ikhona indlela bangaxhasa ngayo mhlambe ukuthi nathi kweminye imicimbi sifinyelele mhlambe kuyaqhashwa kanje nathi sigcine siqashiwe bengaba isifiso nathi ukuthi mhlambe eminye imicimbi nathi sibe ingxenye yayo yebo bese singacela nje uxhaso kanjalo mhlambe hayi mfowethu siyabonga kakhulu umculo wakho mnandi kakhulu mfowethu siyacela ukuthi uqhubeke mfowethu ushaya amahithi kube mnandi kube njeyani babukeli bomkhanya kude TV bafowethu abafana bakanjomane labe kade nginabo bafowethu siyacela ukuthi niqhubeke ni subscribe nilandele i channel na ku TikTok nakhona lapha na ku Facebook siyabonga